Uyangizwa? Papa. Bafethu sithanda ukusho nje ukuthi siyabonga to everyone ofikile. Ngombono ama comedians ukuthi support one of our own after eboshwe ngengela. I mean uPro siyamazi sonke mfethu. uPro waxolela iphela lingene obisini lokugcina. Yes. Ubisi loluzosave impilo yomunye ingane yayithelo upoison wenyewe uyazi uhlina ngobisi. Lelo phela elalenze lokho kungcola. uPro walikhipha walishaya lempahla le CPR lavuka lahamba sisho ukuligcoba akazabulala ngisho intuthwane uPro. So kwathiwa uwenze into engayenzanga. So siyamazi uPro sonke samajita samsupporta and I hope amajita nje can learn ukuthi you don't kick a man when he's down. Everyone is going through something. Nomuntu osemotweni yakhe mbuzo ukuthi unjani because he is going through something. Try and make usuku lwanombani ombonayo anywhere, anytime, because everyone is going through something. So shout out to amajita, shout out to Mpungose for the support samkhipha umjita engenayo ngisho imali. So for that thina sesongena sesomela uMpungose sonke kunoma yini asisho ukuthi qhamuka amacala esingawazi because phela noma bengani uhlangana nabo nje uthi uzoyipholela hayi manje ngathi mawengane yabo abanye bayithola kanjalo mabengani babo sothi uyadansa kama umuntu esethi awongi wena angongi angongi uba wena uthi hey khubani mina. So icala livule impungubo lingene. Sacela bafethu supportane as abantu especially as amajita. Umhlaba wonke nesystem is against umuntu wesilisa. So akuzingeke silebe sicila kakhulu kuloko. But asingahlekani uma omunye ephansi. Zama ukuphosa nje lokho ukuthi nomunye akwazi ukulokhu ngisinkwa kususa ikateziko. That's what we're trying to do. Sonke nje basila sidonate ngesikhathi esingabe sisihlezi nezingane sizobona uPro because omunye wethu. So inkosi nibusise nalabo abaphosile kwi-account. We know abangakwazanga ukufinyelela and everyone ofikile siyabonga. Inkosi nibusise.